Kakhulu. Whoa. Yeah? Whoa. Hey, cameraman, camera, sondela. Wait. Come here. Wait. Relax. Baby. Nje ngihlelela mina ukuthi umuntu uzafika negroza ende lama groza khona ngikhuluma ngamatamati ayi2. Sihlala sidla amatamati la bese mina ngihlelela amatamati. Ngifuna ama-iPhone, ngifuna nami ukuba relevant njengabanye abantwana. Yo. Okay. Ngihlala la Britain. Ninkinga la. Lo mama ngitholi ufuna ukungishiya noma sekangishiyile noma sekasabuni. Azi inkinga le uthi kena angazi ukuthi ngimiphi manje, angazi ngimiphi naye lo muntu engithandana naye. Uthi nontombi kanti ngibambise manga. So ngibhalele la kaJordan yani uthi kena ningisize. Ngithole isisombululo bese straight. Uthi ngisathandana naye lo muntu noma sekangishiyile khona lapho. It's all about you. It's all about you. It's all about you. It's all about, nigga, what you talk about. It's funny how niggas, they believe me now. Getting money now, niggas getting better now. She said, if I be your side hoe, I'ma be your psycho. I'ma pull up right for you first thing you with your bae. I'ma be a cyclone when we pull up to the bed. I'ma show you moves when we up to the text. Yeah, you hit me good when we up to the sex. Pull up at the rubber when you hit me with the flash. Don't keep me waiting while you eating on my What up? cake. YouTube is your boy Ismazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Welcome back to another episode bafethu basibhalele. Bathini kuyashithelwana izinto zokushithelana lezi azipheli bafethu throughout the year. It's your boy Ismazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani athi sibheke ukuthi umjito ukhala ngani uthini simsiza kanjani zwakalani bafethu. Ekuseka uthi yami sini mfethu ngiyakuzwa la uyangithinta kuboma WhatsApp yakhala uthi ekuse bayangishithela awuthi yami khuluma nami ukuthi kwenzakalani Futhi kubi. Angisazi ngiphi nomuntu amangithandana. Yimi ungayicedi yonke le ndaba ubachazele mfethu ubani igama. Mina igama ngilwazi ngakamnguni. Ngihlala la Britain. Yeah. Umuntu wami ngibhlungu serious ngibhlungu. So seninesikhathi esingakanani nalomuntu unijola? 10 years. 10 years. 10 full years. Uliya mfethu. Ngaphandle kwe-break 10 full years. Without a break. Nje. Manje mfethu angitshela uqale nini ukunothisa ukuthi manje lo muntu lona mfethu ngathi manje sekakwenzela izinto ongayi-understand yayibo into enjalo. Lo boma last year. Ngo-December kahle kahle. Sure. Sona ngo-December. Bathe ngazama nje ngumjida hayi. Yabo uthi amandla ami wakho enough shuthi khona ungisizayo engamazi. And asinayi contract ke nakhona umuntu usizayo ngapha mina mangihluleka. Yeah. Mara 19 izakalayo manje. Okay. So ugeli yena umuntu onjani mfethu ngichazele ngogeli ukuthi yena umuntu onjani mfethu umuntu othanda ini umuntu owenzani yayibo izinto enjalo. Maybe ziningi izinto esizenza zichithe njengami ngifuna iPhone 13 Pro Max ine pouch yayo awuthi yami understand mhlambe nje nogeli une lane yayo I understand. So ngitshele mfethu umuntu onjani umuntu wakho? Okay yena generally umuntuogrand ne. Mara angwazi ama ambitions zakhe lawala ngaphakathi. Yeah. Ngiwakhiphe kuyo ngoba ngizamile ukuthi ke nasikhulume. Ngizama ukubona ukuthi ke ufunani, ufuna ukuyapi njani mara akase angivulela isifuba. No mfethu are you sure ukuthi lento le ufuna ukuthi siyenze mfethu? Manje. Usho? Cause mina mfethu manje ngithumela amarodo abada siyampeka ugela ubani igama lakhe? Nosphiwe. Yeah. Isiphiwo sakhe yimi ke manje today mfethu. I'm your gift mamakhe.
if you are there watching this video, please make sure to like, subscribe, comment and do the most bafethu. It's your boy Smazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Danko is thank you. Let's go do the investigation. Awuthi mangibuya la kuwe ngizobe ngiphethe evidence ne yokuthi manje mfethu nanga umuntu wakho ngimtholile wenza lezi zinto lezi or umuntu wakho irelaxele mfethu akuchitheli uwe onama hallucinations. Sangibuye vasithi singisamisile. You understand? Hallo. You understand? So, awuthi ube kren. Away. Bafethu, let's go do our investigation. Danko is thank you. You all that matters to me, my baby, now please. I know I said I lied, I know I done that matters to me. You got what I need. I know I said I lied, I know I done it lot, baby. You got what I need, that matters to me. My baby, ooh, you got what I need, that matters to me. Yeah, hey, I need to say it, I need to thank you, I need to thank you a lot. Hey, I need to tell everybody, my nigga, I love you a lot. You are my baby, you are my boy. What up YouTube, it's your boy Smazi bafethu. This is the time whereby I need to get Lomchita and show him what I have for him in store bafethu, which is the evidence yabo ukuthi cherry yakhe kenzani. So ngathi uye Lomchita lo and he's smoking some shit. I think he's stressed out. We don't know bafethu, except us. It's your boy man. We are already shooting out here. I'm askis for that yene. Mara wena ungangena la phakathi ngizokutshela everything ngikimikise nalalo umuntu wakho akhona khona. You understand? Ngena mfowethu. So yeah guys, we're doing it live bafethu. We are doing it live, we are doing it proper. I have the one and only the bouncer in the house. Please clap and show some love for the bouncer too bafethu. Except Mr. Lwazi mfethu. Sikama kanjani? I see you are smoking some shit. I don't know what's happening. Maybe you are stressed out or something. Yabo. Ungitshele mfethu umgcine nini umuntu wakho? So umgcine last week. Cabanga ukhuluma nawe. Shit. So umgcina la ukhuluma nawe. Yep. Mara ke mfethu, I have some good and bad news. Angazi ukuthi wena ufuna ngicale ngaziphi, you understand? Bana ngebed. Ngebed ne? Yeah. The bad news ukuthi umuntu wakhe akuchithela out yami. Ne. That one is too obvious because lo muntu lona nginayo yonke evidence yabona out yami yokuthi ukuphi nobani kanjani. So right now ngifuna ukuthi sekibo labantu. Okay. Bafethu unayizwela lo mjida uye ofuna ukuthi siye kibo labantu mfethu. So I know ukuthi bakuphi labantu amarodo asigayile yonke information ne. Singena la kule stratless bese ngidokile. Singena la kule stratless bouncer. Uthini? Ngithi ashone kibo mfowethu. Asingene kibo mfowethu. Asingene kibo mfowethu. So Mr. Lwazi, awungitshele something mfethu. Ugeli lapha mangimbheka, checka la. Ugeli mangimbheka la uyambona mos bamshayela yini Masminoff, bamgaya ama 100 rand. Bafunzana yayibo izinto enjalo. Oh ngoba mina ngikhona ukumgi. Yeah. Ngoba mina ngikhuluma izinto lezi manje. Yabo. So yeah, yiso le strat, okay? Okay, mara ke angitshela ke yakhuluma nami straight. Sure. No, asifike lapha yana bouncer. Ngifuna wenza sure ukuthi akulimali umuntu mfethu. You understand? Umsebenzi wami la. Yeah. So bafethu, let's do the most. Sifike nikada senzeni into. No. This is the place bafethu. Yeah, yiyo le ndawo. So ngacela nje singene. Quick in the heart. Bouncer, awenza sure lapho ukuthi wonke umuntu ugrade. Kusema fethu it's your boy Smazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kwabani. We are at the place bafethu. Asingivulele lo mjitha bafethu. Automatic awujwayele automatic man. Akayijwayele automatic lo mjitha. Awuthiyam. This is the place whereby ugeli wakho akhona. Let's go now. Bouncer. Woza. Shit.
Shaboy usimazi rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi. Wo. Yima uphithi. Ngene. Sexy umuntu wakho lo. Oh. Yeah. Hey camera sondela. Wait. Camera. Wait. Relax. Baby. Bouncer, ushaya ispan sakho lapho. Hey. Relax awuthiyami. Elwazi. Mfethu. Ubani kama awuthiyami? Yeah? Jasmine mfowethu. Ringalama awuthiyami, uthi ubani kama? Jasmine. Sekunesikhathi singakanani mfethu ubhizi nalo mama. Yeah? Mbambe bouncer, bamba lapha. Sure. Isikhathi eside mfethu uringa nami uthi kwenzakalani nalo mama kwenzakalani? Mfethu. Indaba bomkela lo mjidi. Abe ngamkeni. Bomkela lo mjidi. Mfethu buka lo mjidi. Yeah? Abe ngamkeni. Bomkeni mfethu. Cameraman ube loose lapha athi uringa nawo mama. Wait. Athi no mama. Wait. Sister, unzani sikhuma first year? Yeah? Mbambe lapho. Sister, ngitshele why umchithela lo Yeah? Kwenzakalani? Kwenzakalani sister? Okay, ngiyachaza ne. Yeah? Chaza sister. Baby, yo. Bouncer. Danko bouncer. Yeah. Okay, so baby ngiyachaza shem. Yo. Mara amakamera sengaziletha amakamera mara. Ngeke uletha amakamera ukubukisa ngabantu. Wayifuna ukusibukisa ngabantu. Ngeke bouncer. Akhulumi nami. Ngeke bouncer. Aringe grand, ngeke bouncer. Yeah, lethi ngalimali umuntu. Yeah. Thulathi wakhulumi nami, wenzani na cheat? Nawe manje mara wayibiza amakamera wayifakela amehla abantu. Wozana ke. Wayifakela amehla abantu. Yo. Into enzayo. Sini. Into enzayo. Ibizwa ngani? Ngitshela ukuthi awukhona ukungi-afforda ngakutshela. Awukhulumi nami. Ngifaka amawiva ungibuzi nokuthi abuyaphi. Namanje nje ngigqokile Awungitshela ufuna iwivi. Uyangikazi imali yewivi ngoba imali wena uyiphuze. Wena imali yonke uyayiphuza bese uzofika la ufika namakamera. Yazi ngitshela la juju. Wait. Sister. Mfethu. Awuthama ungichazele ukele uthola amawivu zonke lezi zinto kuchaza kuthini lokho awuthama. Bounce onza umsebenzi wakho. Yeah? Ishida mfethu uyakhele na umfaza umkhulu nomthengeti ezimnandi. Indaba ngitshela ukuthi babhila kile umthengeti ezimnandi. Sure. Manje bosithi sipakhe kuza so. Mina phela ngidaba ke abantu Sure. Baza kabaya. Awufethu baza kabaya lapho ke mfazi baliwe mfowethu. Ngoba kabaya ndi mina ngihlanyisa isipaka ngafuni ngitanye isipaka. Yeva yini? Ngitanye isipaka. Isipaka ngihlanyisa. Whoa. Ngihlanyisa isipaka. Ngithi manje. Ngihlanyisa isipaka. Angezi ngitanye wonzwa. Kaso nonzana wena. Yabona. Yangazi. Wena ngikupha ngani imali wonzwa. Ngithi yangazi mina. Wait. Ngikupha ngani imali wonzwa. Hey, bounce. Oh. Ngoba unemali. Kwenzakalani la usipapa mama Lindo mchita? Eh? Ngama 100. Bamba faka lapha. Fine masaka, but uchero ngipara umenzi so. Manje No, my mfethu. Semuntu wakho. Sure. Uthi mina ngithini ke mina? Ngikhuluma naye. Mama wantwana bami lo, ngoba ngekwenza next sipari yikho into ozoyenza wena manje khuluma. Sipari mina ngihlanyisa yeva yini wena? Okay. Yeva yini? Mfethu uthini wena uthi senze njani simshiye lo mjida right? Thathe Umuntu okumele siringe naye icherry yakho mfethu. Uyi umuntu esizele yena la. into ngoringa naye. Okay, sikhulume naye. No, asambe simthole. Cameraman asivaye mfethu. Bouncer. Indoda ungishezele la. Woza mfethu, Woza. Cameraman usasibambile la. Wait, bouncer, ushaya ispan sakho. Ngicela ukuthi uhlale ngapha mfethu. Sobhema nokubheka. Wezwa.
Angazokuthi abhema mina. Niya Kalini ubhema. Kalini ubhema. Kalini ubhema. sister. Ngikutshela kudala ukuthi unginikeza istress mina. Ngakutshela ngathi ngifuna imali, awunginikezi nemali. Yeah. Lo kudla lithengayo. Ukudla ngingagcoka ukudla mina ngafaka amawive ukudla mina. Ngifuna imali, angifuni ukudla. Wafuna ngifuna imali kahle kahle. So sister awungitshele kahle uthini uchoose ubani ufuna yena Noma imali. noma ufuna umjito nemali asazi kwenzakalani sister uyabona sazi ukuthi kahle simephi uyayibona into enjalo Makazonginika imali, nethi makazonginika imali. nethi makazokunika imali uyamfuna naye uyezwa uthi yami uthini uthi mawuzomnikeza imali uyakufuna naye School fees bhatalwa. School fees bhatalwa yini school fees? Abhatalwa imali. Lokudla sikhathi. Bese ngigcoka school fees mina. Angigcoki school fees futhi. Ngifuna Ukhazi- ama-iPhone, awukhona uku-afforda next. ukhaza ukuthi imdizele awuthi yami Thizele ngani? nikeza imali Ngudla abantwana bami mina. yeah Ujola nabantwana bakho. uyamuzwa ke manje uthini Ngizothini ke mina? uthini ke wena awuthi yami uthini ke Phela. Tak. sister singiringe nawe sister angitshele uthi kahle yini oyifunayo Imali futhi. yebo Nawe nje mawunganginika imali ngajola nawe. usho nje ibounce iple mali bounce my sister iminyaka emingaka nijola nalo muntu Yonke 10 years yonke ngihlalele indlala 10 years yonke cabanga futhi. Yebo. Indlala cabanga. Nje ngihlalela mina ukuthi umuntu uzafika negroza ende lamagroza khona ngikhuluma ngamatamati ayi2. Yes. Sihlala sidla amatamati la bese mina ngihlalela amatamati. Ngifuna ama-iPhone, ngifuna nami ukuba relevant njengabanye abantwana. Yo. okay so vele kuyo yonke le 10 years bekakwazi ukuthi umuntu odinga ama-iPhone zonke lezi zinto Nje bekangazi yena vele masihlangana vele sihlangene njani ngithola nami imizimba shele vele mara ngiyabona ukuthi phela empilweni udinga ukuthi ukhuphuke njalo Level empilweni up. sihlezi sidla amatamati. Hayi angisafuni mina yo. Hayi. Ayish. Babukela inizwele bafethu it's your boy uSmazi. Rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani bafethu let's go asambeni thina sibelong here bouncer let's move nangu lwazi lwazi fethu let's go asivayini mafethu it's your boy uSmazi Rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani we have reached the end of the show please make sure to like subscribe share and comment we still need to provide some counseling for ulwazi people want money bafethu I also want money too then I'm keeping it no one is getting it like comment subscribe it's your boy uSmazi Rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani danko is thank you danko